Inkinga ifuna ngempela umuntu ukuthi ngaze ngithole bona baseMalawi ngoba vele isicelo sakhona kuthiwa esaseMalawi abasithatha khona. Nginsila zami ey'ningi. Nje uma ngikuchazela kahle, isichitho ngisifakwe khona la efemelini yami, ngisifakwe osisi bami, sifakwe yibo osisi bami lesi chitho. Manje ayikho insila yami engekho phela kubona ngoba abasekhaya. Ngoba kuthiwa bathatha ibhodisi, iphenti, ithawula lokugeza, ucwephe lensipho. Yabo insipho uma isiphela isincane engangigeza ngayo, bayikha nensila yami yokugeza. Manje lezi zinto zasetshenziswa zasetshenziswa zafakwa esitamkokweni nje uma ngathi ngixoxele nje ngizobuye ngenze kahle i-V_N le show oyifunayo. Inyanga yakhona yaseMalawi esengilwe ngalesi chitho-ke safakwa ethoyilethe kwafakwa esitamkokweni. Ngakho nje nginuka ithoyilethe-ke nginuka amasimba nje eyi kunzima, kunzima, kunzima futhi lesi chitho into zakhona ekhandwe ngayo futhi ihamba ney'poki ngaphela. Mina ngithi ngisekhaya kodwa kunuke lo makhelwane abakude njengasho 100 meters kuya phezulu ngoba kukude esitobhini ku-main road umgwaqo omkhulu wangasekhaya. Kunuke kuthiwa nginuka mina nje impilo nje inzima. Manje isicelo sakhona kithi saseMalawi bangihambela enyangeni yaseMalawi. Hhayi asithembe uzoze aqhamuke uzongisiza. Hhayi kunzima and le nto kuboshiwe vele futhi ukuthi ngingasizakali. Nabantu babedlula bayasho ukuthi umuntu noma engakwazi ukuyikhipha le nto uba akabi nomdlandla wokungisiza engathi engangixosha athi angibuye ngibuye. Ubosho ukuthi ngingasizakali nje ngize ngiy'bulale, ngiy'bulale mina noma ngibulawe yibo abantu ngoba ngisho ukuthi abantu bayaveva manje nje sengihlaliseke kabuhlungu ngoba ngiyabona abanye bayasho ukuthi ngcono afe uthi uthi uhleli endlini uyadla kungena iphunga kugcwale indlu lamasimba sathi uyayidlela sakwazi nokuhlala phansi kwey'hlahla emthunzini nakofranti ngoba vele makaphumela emnyango lisuke leli phunga lakhe lizogcwala igceke lethu yabona nje futhi ngempela ngizigcina ngifile nami-ke kuthiwa sikhanda ukuthi ngigcine ngiy'bulala-ke uma kuthi angibulawanga abantu ngenxa yempilo ukuthi phela ngikwazi ukunyakaza la ngikhona nje nginuka amasimba la ngikhona kuzwakala ngiphunga ngisho ngaye e-Cape Town wafike kuthiwa yini khona usesofikile la unukayo kanjalo nje phela lo mpilo ukuthi angeke ungifihle angeke ungibhukhele into nje ungibhukhele ehhotela kuzwakala ngiphunga.